Sanibonani enhlane sezansi. Umkhulu uDube lo. Uzokhuluma ngesibunge sakhe. Umkhulu uDube, ake sibuze before uqala nje ukukhuluma ngesibunge namhlanje. Usiphathele into kanjani namhlanje mkhulu ngoba sesijwayele ukuzwa ukuthi into eniyiphathayo mhlambe sometimes ziyebe kube izinto ekusetshenziswa kuzona ilwane nekusetshenziswa kuzona ihlahla sesingesizwe ukuthi impela namhlanje awuqale kuqale nje mkhulu Dube usichazele ngalento ephethe ukuthi isebenza ngani namhlanje isebenza usebenzise ini kuyona usebenzise into enjengokuthi mhlambe isilwane noma ihlahla kuphela ngoba mhlambe abantu bayathuka sometimes umuntu afuna ukusebenzisa into enesilwane noma enegazi phakathi noma enamathambo phakathi ufuna ukusebenzisa into ezihlahla nje kuphela. Umkhulu Dube ke usebenza ngempande phaqa. Ilwane akaqhelile ukuyisebenzisa. Impande la akhuluma ngayo. Impande le weyisokha insuku ezintathu uyisokhe u10 liter. Yebo. Ya. Oh isona ke isibunge leso. Isona ke isibunge leso. Usengathi uzoqala ke mase uyageza osukwini la4 bese uyageza ke umzimba okulingene wena omncane. Ucele konke okufunayo. Uma ucela ukudayisa uyacela, uma ucela umsebenzi uyacela. Le mpande lena ivumela konke lokho osuke uzokucela wena. Okay, isibunge igama lalo Isibunge esikuvumela kula konke ofuna ukukwenza noma ofuna ukukusho kuyenzeka. Yonke lento iyaqhubeka ngendlela ofuna ukukwenza ngayo. Uyafuna ukudayisa, ufuna ukwenzani, ufuna ukudlala amaphepha, lesibunge sokushayela khona. Okay. Manje ake ngibuze la mkhulu ngoba khona umunye umuntu mhlambe uzola ukuthi ufuna ukubuyisa intombi, ufuna mhlambe ukuthatha abe nentombi agezeke abe muhle, mhlambe ufuna ukuthola umsebenzi omunye. Kuyenzeka ukuthi isibunge asisebenzise noma singasebenziseka into enjenganalezo. Yebo. Lesibunge ngisho intombi ehambile. Ngisho unkosikazi ehambile. Bongageza ngaso ukukhuluma ukuthi nanga unkosikazi wamhambile akabuye sizosebenza. Senza noma yini ofuna ukwenza ukuthi sibunge kodwa. Oh, okay. Okay, siyaphalaza, siyaqhuma, siyageza wenza njani ngaso? Ugeza ngaso lo mzimba nje emva kwezinsuku ezintathu ngathi uqhumisile ukhulume ngaso sonke ucele. Ucele yonke into oyidingayo. Yonke into oyidingayo emhlabeni uzoyithola. Oh, okusho ukuthi uyageza uqede usikhulumise mkhulu. Yebo, ngesikhathi ugeza nje uyakhuluma, ngesikhathi ugeza nje uyakhuluma. Usokha 3 days, usifake emanzini 3 days emva lokho esukwini lesi4 mase uyageza ucela yonke into oyidingayo. Yebo kunjalo. Manje mkhulu ake ngibuze la. Sithatha isikhathi esinganani ukuthi ubone umnyakazo nombono omehluko? Ubone ukwenzeka kwezinto mhlawumbe kube isikhathi esinganani wena ujwayele ukuthi abantu bakho bakutshela ukuthi bahlale isikhathi esinganani mase bakubona lokho noma wena ukwenzile wahlala isikhathi esinganani ukuze ubone umehluko? Hayi ku 7 days, into zo7 kuphela. Uyawuthola umehluko. Ukuphela egazini kwalempande le. Hayi inyanga ezintathu uqale phansi ukuthi ukuvusele ugeze ngomunye. Ya. So usuphelile konke lokho kunene. Kulula kakhulu. Hayi. Ake ngibuze futhi umunye umbuzo lapha eBudube. Umuntu mhlambe ofuna mhlambe ukuthi mhlambe ageza abantu abadala mhlambe into enjenganalezo futhi ziyathinteka la noma mhlambe asihlangene sona nokugeza abantu abadala. Oh, ngoba phela mhlambe umuntu kathi hlangene lento losuku okhuluma ngayo nje sikwazi ukwenzela yona kodwa hayi ukugeza abantu abadala sokulunga uhlelo. So kunisecileni. Ungaphela umuntu wazi ukuthi megeza yena umzimba wazi ukuthi mhlambe umunye segeze nabantu abadala magezeke nomuntu omdala wakhe mhlambe kanjalo abanye bazi kanjalo phela. Yebo. Ukugeza ukukhuluma lento soyikhuluma kulonto leso uyikhuluma ekwazi kwenzela. Yebo. Kodwa isibunge lento. Izokwenzela lento oyifunayo. Umuthi wenhlanhla lo kahle kahle. Umuthi wenhlanhla. Ufana nje umuthi nje ukuzigeza wena uzihlambuluke nje ube clean umuntu emhlabeni. Yes. Ilapho. Manje mkhulu lana ngoba lempande yakho inhle eyokugeza ngiyayizwa njengoba uchaza. Manje kuyenzeka mhlawumbe umunye umuntu obalekela mhlawumbe ukuthwala nezinto ekanjani nje odinga ubuze ekuqaleni mhlawumbe sengimenzela ukuthi ngicaciseleke manje ukuthi yona
ihlukile yini kunesithwalo noma hayi ngincoma kahle kakhulu umbuzo wakho yebo hayi lempande mina ngincoma kakhulu ngoba isona isithwalo akho mlwana osifakala akho nto le impande ezizulu ezasho uNkulunkulu asibekela sona sisize ngazo abantu labo ke basebasizakala sizobasiza le mpande izobasiza abantu ngokukhuluma impande nokuthi ithambo hayi amafutha into ozoyigeza iyiphele ukufaka kodwa impande yebo ngoba uzolokhu ufaka nelwane ngaphandle mhlawumbe nawo sozuwa isilwane umoya egazini lakho kanti yinhle ke lento impande kuyenzeka yini mkhulu uthola ukuthi umuntu osebenzisa umuthi wezilwane azagcine naye esenenkinga mhlawumbe umuntu osebenzisa ngezilwane ngeke ngisho kakhulu kodwa phela ngeke ngisho kakhulu kodwa zikhona izinto ezinjalo kodwa ngeke ngisho basombela hayi kulungile mkhulu kahle impande kuphela le ngobalekela mhlambe njengabantu izinto impande lenkhuluma ngayo impande lalela kahle impande hayi ngizwa kahle mkhulu impande sabakadu hayi ngizwa kahle yebo sibonge mkhulu sibonge ni-subscribe bakwethu ohlelweni likaBabudube lika Dr. Dube abanye bathi umkhulu uDube sicela ni-subscribe lapho ngezansi siyabonga kakhulu.